Awu, malume. Niyaphila? Awu, ngiyaphila nami. Malume, ngajabula ngasufike uze la ekhaya solungisa indaba kaMagic. Ah, uMagic malume, ngiba nami ngiphanda naye phanda. Akangilekeleli ngalutho la. Akenzi lutho nje malume, udla iphakethe lami kuphela. Manje lokho akungiphathi kahle futhi kuzoze kusixabanise. Awu, ngajabula ngasufike malume, ngajabula kakhulu. Okay. Angizobona ngawo. Lungile. Sisaphila ngezidala, intombi zisashelwe emfuleni, noma ngafika ifashion. Awu madoda. Sesifikile-ke mshana. Sokhuluma udaba lwakho. Oh. Ngena phela endlini nikhulume. Jesu! Kunjani-ke? Awu hey, malume. Awu. Sufikile. Ah, sekufikile. Hayi, wasizwa wafika, wasizwa wafika. Silungisa indaba Magic, ngeke ngiphatha kabi. Ah, bengisamtshela lo ukuthi sokhuluma udaba lakho namhlanje. Hayi malume, ngabe usebenzile. Yabo lo usengikhathazile. Ngikhathele mina oyena. Lo akangilekeleli ngalutho phela la endlini. Ngikhathele ukumondla mina. Owe-Magic. Awukahle. Uzobeka phansi lowo foni ulalele mfana wami. Magic. Yebo, ngikhuluma nawe mina, damn it. Ye wenkabi, ngihleli ngedwa la. Hey, angike ngibhorekile la, angazi ukuthi ngingayaphi. Hey. Senithini? Owe-Magic, lalela. Uzoconcentrate kumina mfana wami, angizothini? Concentrate. Hlolo wena. Hey wena, lalela wena. Lalela wena bakhulunywa. Yawe, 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 yawe. Okay, malume, ngizolalela. Ngizolalela. Oh, sebuyile ingqondo, eh? Yebo. Uyazi uthini? Usinqamu uyakhala endlini. Uthi awusizi ngalutho. Usinqamu udlala ngami malume, ngoba nami ngiyadla la endlini. Inkinga leyo ke leyo uthi uyadla la endlini. And what you bring wena in the table? Magic mfowethu. Noma ngabe wenza into encane nje kangakanani, ayikho inkinga. Lokho mfowethu uzokufaka nje phezu kwetafula will be appreciated mfowethu. Ngiyakucela nje ukuthi ungangibukeli ngenze yonke into ngedwa. Mshana, njengoba echaza mfowethu. Into efuneka iyodwa. Ukuna kube khona isandla osifakayo, kube khona nento oyibeka futhi phezu kwetafula. Njengemfana. Oh. Futhi kumele ngilekelele, ngifake isandla endlini. Ngibeke into phezu kwetafula. Lokho Njengo kanjalo nje usinqamu. Hawu. Wahamba pho sikhuluma nawe Magic. Hawu. Ujiwu kanjani ngempela usinqamu? Wasemuva. Ya. Anigcwalisele. Anigcwalisele. Nithe mina ngifaka isandla endlini. Kuyimanje ngigene konke ngomzimba wonke. Ngangafaka isandla, nizothi nikhala ngani? Oh, kumele ngibeke something phezu kwetafula. Ozani nizobuka ukuthi yini engizoyibeka phezu kwetafula. Ozani. Angifuni niphinde ningitshele ukuthi mina angisifaki isandla endlini. Njalo mali uma ungifica uzongifica ngingaphakathi endlini. Kusuka namhlanje ngizobeka something phezu kwetafula, ngithemba ukuthi nani nizojabula. Okay. Ngalona ngikhulumisa. Oshana. Malume, yona inkinga engibhekene nayo la ku-Magic. Akathengi kudla, akathengi lutho zasemathoyilethi, akathengi lutho lokuxuba. Uzobeka ikhiphi njengamanje. Awukahle. Uyaphila kahle umshana ekhaya. Ngamyisa eMaritzburg, bafike bahluleka nakhona. Nami ayikho into engingayenza malume. Into engifuna yeziyodwa mshana manje. Ungithathele nje ikhadi mayihola. Sinjalo kwakuphela inyanga ekhanda lakhe kumele Hlalela kuwe alukhu ayikho imali ehlala uhlanyela. Uyahlanyela umuntu. Samsodila naye malume.